babengobana bona bathembile babengoba oh Jesu babengobana bona bathembile bathembika awu ngiyabonga mem mvulele mabi mic bengoba kodwa ntombela singamdumisa esikolweni yini uNkulunkulu bethembika zibe babengoba kodwa mem nasempini bona bathembile bathembile singasho sonke na bengoba awu Jesu nasempini bona bathembile bathembile bapha abantwana ake siqweqwe abantwana bami ake siqweqwe babengoba bona bathembile awu kodwa Jesu ake sambe abantwana ake sonze nje asum siyahamba ke manje sesemthandazweni semkhulekweni bakhona kodwa abantu abasha la endlini bakhona abantu abasha la eholweni siyahamba ke abantwana 1 2 baphi black gang a 1 a 2 I want to try. Olulisa. Wow, that's yes. For the last time. Bathembikazi babengoba bona bathembikazi abengobana bona bathembile ikazi babengoba bona bathembikazi ikazi
ake sikhuleke wonke umuntu okhona akothandaze kuNkulunkulu. Baba wethu ogcwele, Baba wethu lophilayo, babegamele lingaphezu kwabonke amagama, babegamele sithi nasimbiza uNkulunkulu ogcwele kuthuthumela amadimoni. Baba kuncibilika izifo, kubona yonke imithi yabathakathi. Baba kuqashuka zonke izibopho, bayade uNkulunkulu, bayade Dwala, bayade Mdala wezinsuku, bayade Alpha, bayade Omega, bayade ndoda yamandla, bayade ndoda yayikhwepha. Wena ohlele mphisa amagebhugebhu, wena ongavumi kuba u-Israyeli anqotshwe, bayade uNkulunkulu, sasikhona somkhele. Baba wethu namandla, thatha indawo, hamba mlilo odlayo, hamba mlilo oqothulayo, ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, na umlilo naligazi siyalifafaza kuso sonke lesi sikole, kwindawo zongena, kwindawo zokuphuma, kulelo nalelo klasi. Baba ku-staff room siyalifafaza igazi, siyalela amadimoni, siyalela abathakathi, siyalela imimoya. Sithi uNkulunkulu ayinagunya, ayinasabelo, egameni likaJesu siyathulisa lo moya, sibopha idimoni lokufa, sibopha umoya wokufa. Sithi awunagunya, awunasabelo. Lalelani imimoya, lalelani madimoni, lalelani bathakathi, lalelani baloni right now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Get out, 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 in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Baba wethu oyingcwele, yonke le mimoya ethunyelwa kulesikole, Baba egameni likaJesu siyawuyalela lo moya ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba sithethela umlilo, sithethela umlilo, ayasha amadimoni, bayasha abathakathi, bayasha abalo, iyasha imithi yabathakathi right now, in the name of Jesus. Kushata parakata, zeke broko shanta, lipa papa siketelebo, ya papa santa paya, rekepe sitapara, ripaka sutapa, zokotorika paya, rendelebo shata, rika papa sita, rimama baba bosa, ribaba baba bosate, baleten pambil, bonga babanjwa ngamandla beze pambil. Baleten pambil ngegama likaJesu yonke imimoya, lalelani madimoni, lalelani bathakathi, lalelani nabalo right now, in the name of Jesus. Anginasikhathi se, mletheni phambi, sizani bazali, sizani bonke labantwana babanjwa imimoya, baletheni ngaphambili. Shapapapakatoposhata, rikapasanta para, repepepe setepeya, ikamandeke sataka, ilababa shikepara, ropo shanta para, zikata. Baleten pambi, kushate, zekatani mababa, rapasuta parondo, yelababa sikepeya, iantakamando, yapeseketa, zikapatapata, repasita para, repepepe sitapa. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Bonke babanjwa imimoya, bonke babanjwa ngamandla, nibalethe phambili. Ngabikho umuntu ophuma, ngabikho phuma, nenze sure kunamntwana ophuma. Yes, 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 phuma. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, hey, hey. Yonke imimoya yamadimoni, yonke imimoya yabathakathi,
alivalwe isango elikhulu, ngoba amandla kaNkulunkulu azothinta nalabo abangale bangaphumi labantwana ngesango. Uyasebenza uNkulunkulu. Phakamisani izandla, phakamisani izandla, phakamisani izandla, phakamisani izandla, phakamisani izandla, phakamisani izandla, phakamisani izandla ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Wo ibambe ebhuti. Bafundisi, ngiyacela nkosami ningabatheli ngamanzi. Ngiyacela Bishop lami singabathele, sizobabeka nje izandla. Ngiyacela baba uBishop, ngiyabonga kakhulu mphathi wami. Shalana uNkulunkulu isandla esikhulu, shalana uNkulunkulu isandla esikhulu. The devil is a liar. Uyanamanga satha. Phuma kulabantwana. Phakamisani izandla, phakamisani izandla, phakamisani izandla. Ngifuna siyobiza umlilo manje, siyobiza umlilo, siyobiza umlilo, siyobiza umlilo. Kunomlilo kaNkulunkulu ozokwehla, wehlele. Bazali nani phakamisani izandla, ngoba uyasebenza uNkulunkulu manje. Lalelani ke bathakathi, lalelani mimoya, lalelani nabalo. Ngikhuluma nani njengamanje, anginiceli futhi anginincengi. Zonke izinto enizifake kulabantwana zikhipheni right now. Right now, take all your stuff and go. Take all your stuff and go. Take all your stuff and go. Take all your stuff and leave. Thathani zonke izinto zenu, ichitho, yonke le mimoya yamabhadi neyikhwakhwala, yonke le mimoya efuna ukuthi bayikhunge, basibulale. Right now ngizobala ka-7, nangifika ku-7 bese sibiza umlilo, sithi fire, sudonsa umlilo. Are you ready now? Are you ready now? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Shayizandla bese uyabo. Shayizandla bese uba nguNkulunkulu. Oh, glory to Jesus. Kushatalaba. Mantele bebe sekebela. Zikataria baba baba shikapara. Yanteke mo shaparakata. Ila baba baba sikepe. Mbafula izandla. Nebafula izandla. Thank you, Jesus. Break loose. Break loose. Break loose. Shinamakusataba. Zeketele baba baba. Get out. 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 Out in the name of Jesus. Come out. Come out. Fire in the name of Jesus. Fire. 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 Emhlabeni nasemazulwini akekho ofana naye. Ngicela sishala uNkulunkulu izandla, singabuyela phansi, singahlala phansi, singabuyela phansi. Mshaleni izandla, uyasebenza uNkulunkulu. Ngivuseleni lengane le. Ngivuseleni lengane le. Buya la mntana. Buya la sesi. Mana la. Ake nishayele uNkulunkulu izandla. Sibabaza. Ningabe sekudini. Ashazi, ngicela nibe seduze. Okwenzileyo Nkosi. Umhlaba lo osenzele wona ezulwini sibona
zinkanyezi nayimvula yonivela phela umoya wami uyakudumisa yebo mukhulu baba umukhulu wesima asiphinde sishale uNkulunkulu izandla. Haleluya. Phumani kule ngane, phumani kule ngane ngendlela eningene ngayo, phumani ngayo futhi. Anizuhlala la. Nifuna ngiyela. Nebuyaphi? Ubani onithumela la? Kuthi indawo yokuhlala le. Ubani onithumela kule ngane? Nizokwenzani? Mvuseni umfana. Nizokwenzani? Yini enizoyenza la? Oh, okay. All right. Phakama mntwana. Ngicela bazalwane shaya uNkulunkulu ihlombe likhulu. Siyasebenza uNkulunkulu. Kwenzakalani sisi kuwe? Kwenzalani kuwe? Yini oyizwayo? Ungasabi ukukhuluma mntana mkhuluma. Usha uphethwe ikhanda. Ishaka buhlungu. Lishaya lize liyofika ngapha ngasemuva. La. Okay. Uyakhululeka ke mntanami, Yesu. Yonke imoya evela la kule sikole, ezimoya yabantu abadala, ezimoya yamakhehla, ngikhuluma nayo manje ngegama lika Jesu, angiceli futhi angiyincenge. Get out. Phuma moya. Phum. Zikhululeni lengane. Zikhululeni. Zikubuya lapho. Zikhululeni. Vuka mntana. Vuka. Kwenzani? Ukhulu yangibiza. Uthini? Uthi kusaphi? Uyeke isikole? Oh, uzofunda boy khuleke uzafana? Ya ngeke useke isikole. Ngicela ama-asheduze. Mangibeka umuntu isandla kube khona abantu eduze abazobamba umuntu. Ingane ngaze ilimali. Ngivulelwa ama-case. Ngoba ngiyawazi amadimoni masalwa. Ungavulelwa ngisho icala kanti wena ubuzosiza. Yasho lento ukuthi ukhona lo moya. Lesikhathi ngikhuleka manje bangicimele njengoba besithandaza manje. Ngicimele ngivale amehlo emoyeni ngibona inyoka enkulu kule side elingapha. Umsila wayo ungapha, ikhanda libhekele. Ngibona inyoka enkulu iyakhuluma uNkulunkulu kimi. Uthi uNkulunkulu uyayibona le yanto. Ngisamkhulekweni ngiyathandaza kodwa ngikhuluma noNkulunkulu uthi uNkulunkulu uyayibona le yanto. Ngithi mina yebo Nkosi ngiyayibona. Uthi nawu ke lo moya ohlasela ingane la. Umoya wenyoka yasemanzini. Inyoka yamanzi. Angazi ibizwa uMamlama noma inkanyamba. Ibizwa inyoka yamanzi. Inkanyamba. Angizwanga? Inkanyamba. Ake sikhombe la ngikhomba khona, nikhombe le. Baba, egameni lenkosi uJesu, lenkanyamba la imikhona emkhathini njengamanje, lenkanyamba eyomela igazi labantwana, Baba, right now ngithumela uNkulunkulu
inkemba evutha amalanga bomlilo in the name of Jesus. Iyasha lenkanyamba, iyasha lenyoka yabathakathi, iyasha nale moya esema toilet in the name of Jesus. In the name of Jesus. Get out, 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 get out. Get out in Jesus' name. Get out in the name of Jesus. Come out. Come out in the name of Jesus. Father, I set your children free right now. In the mighty name of Jesus. Be free. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Fire. Nia Shabataga. Nia Shabano. Right now in the name of Jesus. Get out. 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 Puman. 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 Out in the name of Jesus. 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 Come out. Hey, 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 hey. Come out. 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 Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Kungabikho umntwana ophuma. Ngabikho ingane ephuma. Ngabikho ingane ephuma. Ngiyabonga mama lapha ngiyabikho ingane ephuma. Ngabikho mambisani ngale. Out. Pum. Pum again. Out in the name of Jesus. Pum again. Get you pum again. Hey, angnas katsen ni nabathakathi. Angnas katsen ni nabaloyi. Khipani yonke le moya enifaka la. Khipani. Hey! Awindawo. Mbekeni phansi. Msana ukuyisebenzisa kanzima. Mbekeni phansi. Hawu. Nasi idudla hlula isilende. Hawu. Idudla sengaka. Sehlula isilende. Sesiyokhuleka. Thisha omkhulu sesiyothandaza. Bonke abantwana sobabeka izandla. Ikhona ngempela. Nisakhombile la lenyoka la ivela ngakho. Ake sibiza umlilo 7 times. Mina ngizothi 1 lithi nina fire. Are you ready? 1 2 3 4 5 6 7 Jesus name. Sayilana uJesu ihlambe elikhulu. Vuka. Ngisho wena, vuka. Vuka mntana. Phakama sesi, phakama. Bazalwane, nani bazalene khona bothisha. Ngicela siyi-understand le nkonzo engiyenzayo. Inkonzo ye-deliverance. Yile nkonzo yokukhulula imimoya wena ongeke uyibone ngamehlo enyama. Ingane yakho iphuma ekhaya ibuye esikolweni sinemimoya. Yaqala ingane sibehave nje strange. Ingane nje uyayikhuza. Isiba nenkani nje ingane. Usona ukuthi mawuyikhuza nje ikuphendule. Umangala ukuthi nomntana usayithatha plento. So ngicela ukuthi ke niqonde le nkonzo engenzayo inkonzo ye deliverance. Engifisa ukuthi abantu ba-understand kakhulu.
angizile kuzoshow off la ingane lezi angizile kuzothatha advantage to show off ngizokhulula abantwana abakhwelwe imimoya ngoba labantwana ngithi uyabona ba few abanye uzothola ukuthi iloku yabanyonyobela lemoya ayikangeni once yabamba abantwana abaningi zizofaila ingane kulesikole yawuhlala uthisha umkhulu ama meeting la bafuna ukwazi bomkhandlu ukuthi kwenze njani yini ingane zifele kangaka kanti ingane zibanjwe imimoya haleluya nikhona bangcwele praise the Lord nikhona bazali so angifuni ke kusasa bese nithi yena lo mfundisi why bese zenza njena ingane zibuqaze kanje ingoba phela abantu abayazi lenkonzo engiyenzayo omunye umuntu angabona ngathi show off ngizokushow off ngengane encane kangaka lapha ngiyasebenza ngizokhulula ingane njengoba uthisha omkhulu asibizile nabefundisi njobani babona nabo bakhuleke sizokhipha imimoya ehlasele abantwana siyaya lapha ama toilet ibedroom khonyana sishintshe yabona bese yangiphusha ke mfowethu ngoba ivonisa amayikho phakama mntanami kwenza njani indlela yenza njani indlela sho susa isandla uJesu uyaphilisa susa isandla phoma ngegama lika Jesu get out in Jesus name waza mntanami waza I hope abanye abazali balezingane ezilaphambili bakhona la masingababuza ukuthi niyazi ukuthi ingane zenu zenze nje ungathothi abazali abazi bamangele ukumanje ukuthi ayibo kwenzakala nengane imimoya ke into ekhona bazali ngangafika kwenye indawo nakhona ingane zahlushwa imoya kodwa ke bekuyi high school mafika kule ndawo ingane zamanifesta ku assembly kwasetshenzwa ingane eyodwa yabise yakhuluma yasho ukuthi imina obaphethe imina ofaka umoya kule ingane mangiyibuza ukuthi uyifakelana ingane zabantu umoya uthi ngoba ugogo uyayifuna ngithi mina ugogo ubani ofuna ingane zabantu uthi ugogo lowa ophethe thina ngathola ukuthi kunendawo kunesigodlo kuleyo ndawo bonke abantwana laba baya initiate abanikelwe kule mimoya bonke fanele bayothwasa sakhuleka abazalwane beqashuka izibopho emavikeni amabili sisuka kuleso sikole yasha indumba ngoba uNkulunkulu akadlali praise the Lord ubani babona nje abantwana bakhuleke namanje bazokhuleka buya sisi ngiqede i-deliverance yakho Luz hambani mtetheleni hamba mkhululeni godukeni hambani isikhathi senu siphelile isikhathi senu siphelile hambani manje mbambeni lo mntwana mbambeni danke ningiphaso phela nje ikamera le ngiphaso phela ikamera le nebuya phi nizokwenzani la ubani onithumele kule ngane ubani onithumelela kholo ubani onithumala hey nifunani kule ngane nifunani kule ngane nizokwenzani
thathani yonke lento eniyifake kuyena niyikhiphe. Khiphani zonke inyoka zeni la. Khiphani bonke otikoloshi bakhipheni. Bonke otikoloshi enibafakela labalala nabo ebusuku bakhipheni. Khiphani lelwane elala nabo ebusuku. Mkhululeni nomntwana. Right now in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu baba ngithethela umlilo ukusuka ekhanda kophuma enyaweni. 7 times mimoya niyaphuma. 1 in the name of Jesus. 2 mtetheleni. 2 in the name of Jesus. 3 in the name of Jesus. 4 in the name of Jesus. 5 in the name of Jesus. 6 in the name of Jesus. 7 out. Loose. Burn by fire. In Jesus' name. Shaka paratosata. Zebrekatosata maya. Zipapapapa shiketelebe. Inababa koshata maya. Zeke parakosata. Ziprakatoshika maya. Ndonabobosikapa. Inababa shiketelebe saya. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in Jesus' name. Loosen now. Bayekelela abantwana bakhululeni. Whoa. Ababanjwa amandla nibalethe bazali baletheni phambili. Nifuna nizokwenzani la? Letheni umama. Yasebenza uNkulunkulu manje. Lethani umzali. Nangu uNkulunkulu esebenza. Phakama sisi. Phakama sisi. Woza mntwana. Woza. Thank you, Jesus. Rashkabayonda. Shuka parando. Letheleni ngapha la kubefundisi. Letheleni ngapha kubefundisi. Yambeke njela mama. Nimboze. Awekho amalaphu la noma umuntu ophethe nje itshali noma ingubo. Nimboze. Phamsi izandla. Thank you, Jesus. Bakama lapho. Vele ushawe ekhanda. Wena kwenzakalani? Kwenzakalani kwena? Hayi, khululeka, relax. Shanje ungathi awungizwa. Uzongizwa ngamanga. Uzongizwa. Baba, ngiyamkhulula owami ngegama lenkosi uJesu. Wena moya wekhanda. Moya abantu bangasekho. Phuma ngegama lika Jesu. Out. Come out in the name of Jesus. Phuma. Yakala lengane. Mtetheleni. Ngithi mtetheleni. Khiphani yonke into enifakela kuyena. Ikhiphani ayizuhlala. Khiphani lenyoka zenu. Fire in the name of Jesus. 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 Fire now. Fire. Jesus' name. Lose it now. Lose it. Jesus' mighty name. Stabile. Ngiyakubiza la ukhona. Stabile. Phindela emzimbeni wakho mntanami. Buya. Nina enibamba usithabile mtetheleni right now. Ngizonibalela ka 7. Na ngifika 7 nibe selimthethe. 1 2 3 4 5 6 7
Loose. Loose in the name of Jesus. Loose in Jesus' name. Stabile. Pindela emzimbeni wakho. Buya stabile. Pindela emzimbeni wakho. In Jesus' name. Baba siyabonga. Phakama stabile. Phakama stabile. Phakama mntana. Woza kimi. Woza kumfundisi. Woza. Buya sisi. Buya. Ubani osasalela? Usaleleni. Ababona ngabanye nabaphuma. Uhlaleleni. Ubani wena? Ubani? Oh. Mana. Wo. Iman. Ungubani? Khuluma, ungubani? Ufunani ke? Khona. Nifunani kule ngane? Nifuna yenzeni? Yini umsebenzi wenu? Nifuna ukwenzakaleni? Khuluma. Musungibashela isikhathi. Khuluma. Nizokwenzani? Anifuna ukukhuluma. Anifuni. Ngiyanishisa ke. Asibizeni umlilo. In the name of Jesus. 15 times ufuna sibize umlilo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Jesus' name. Shalanu Jesse Sunday School sekhuleki. Vuka sis, vuka. Jesus. Bani kama lakho? Lusanda. Ubonani Lusanda? Ubona? Omkhulu. Ubona umkhulu? Uthini umkhulu? Uthini? Uthi umkhulu etoilet. Then uma ufika etoilet uthi wenzeni? Ungene phakathi bese ngihlala naye emathuneni. hlale naye emathuneni. Uzakufuna ngibulale. Okay. There is a spirit of suicide. Kunomoya wokuyikhunga. It's a demon. Bonke abantu abayikhungayo leyo nto umoya ispirit. Hawu kunomzali buya mama. Khona ingane yakhe khona la. Ayikho. Attende nje esikoleni. Angizwa. Uzokwenzani? Abakho abantwana bafunda ugrade abekho ngapha. Munye. Then kwenzakalani kuwena? Ufika nje isibebithwana kwadima uhayise. Kuba njalo. Wona lo moya. Phamsisana. Babeka mendika Jesu. Awuphume lo moya. Ngiyakwazi wena moya nawe futhi uyangazi. Phuma ke. Ngiphethe amandla kaJesu mina. Phum. Uzokubalela kathathu. La ngifika ku3. Uthatha lo moya ofake kulo mama bese uyaphuma. 1 2 3. Get out in Jesus' name. Be free. Be free. Be free. In the name of Jesus. Phakama mama. Uphindele emuva. Sukhulekile. Shalana uNkulunkulu izandla. Sekhulekile umzali. Okay. Hlushwa imimoya. Vele uhlushwa imimoya. Phakama ntombi. Phakama mntana, phakama. Nawe sisi phakama. Phakama sisi. Woza la. Phakama ngane, phakama. Phamisa izandla. Yena. Nesikhulekela izandla zakho in Jesus name. Beka la.
Jesus' name. Hey, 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 boom. Fire in the name of Jesus. Fire. What's Baba, ababuye abantwana bakho ngegama lenkosi uJesu abathole deliverance bakhululeke in Jesus name. Thank you Jesus. Thank you Lord. In Jesus name. Amen. Welcome along. All right. Ukhona Tisho mkhulu kune altar. I-altar ngazoma uzo understand. I-altar kuba indawo ethi ayibe isigodlo. So kunendawo abayakhile la njoba legceke lemiso. Kune altar njengalapha le ndawo nabababiza khona leya. Iyona le lapha toilet. That means lela toilet balenze kwaba i-altar. I-altar isibingelelo. Isibingelelo indawo labantu abafike beguqe khona bethandaza. I-altar ke lihlukene kabili kukhona i-altar likaNkulunkulu labantu abafike bakhuleke kuNkulunkulu bese bakhona i-altar kube yindawo eyisigodlo i-altar kulabantu bathatha khona amandla ukubenze izinto. So now ukhona umuntu ogangile angazi noma ulapha esikoleni noma ulapha emphakathini. So lapha ubiza abantwana and ukuze labantu ukungena kwabo lapha ufika into masinyane ethi kubantwana zibulale ufika ama voice athi zibulale manje ayikho into oyiphilela zibulale manje. Ezinye izingane ziphuma emakhaya xabene nabazali bese lama voice athi ubonile ukuthi nomama wakho akakuthandi, umbonile ukuthi ukuthethise kanjani, umbonile ukuthi uma wakho ukushaye kanjani, vele akakuthandi. Lama voice ayakhuluma la endlebeni zabantwana. That is why abantwana manje omunye umntwana utholakala lapha ethatha umchilo wezicathulo esefuna ukuyihenga eyibulale ngomchilo wezicathulo kuyagagwa. Sizokhuleka lapha any connection yalela altar bese liconnecta nabantwana bese liconnecta the suicidal spirit umoya wokuyibulala bese kuba ilama khehla biza abantwana ngegama lika Jesu not esikolweni. Hambani bomkhulu singaze sixabane ngoba mina nginikwa amandla amakhulu kwendlula ngeke nifuthi ningenze lutho nginesabi. Phumani kulezi ngane, lezi ngane ngithunywa uJesu ukuthi ngizoyikhulula. Mangabe niyalwa ilwani manje makhehla, mangabe niyalwa ngithi ilwani manje ngeke ningenze lutho angisabe lutho. Ake sithumele umlilo lapha, ngifuna sithumele umlilo lapha ku7 asiphakameni ngeenyawo sonke sithumele umlilo kulela toilet lapha kulama toilet labantwana babizelwa khona. Ithumela umlilo mangithi 1 nina nithi 5. 1 2 3 4 5 6 7. Fire in the name of Jesus. Fire in Jesus name. Shayizandla ubonga uNkulunkulu kakhulu egameni lenkosi. Ingahlala phansi. Thank you Jesus. Funa lo. Mfuna angavali izindlebe. Ngoba yibo labamvala izindlebe bafuna ukuthi ezwe.
khona unganceda la meza sizaphuta pum isikhathi sakho siphelile hamba ngendlela ongene ngayo phuma ngayo sheshis moshela isikhathi bekeni phansi yes bamba phuthi isandla lesi bamsana tethelani lengane hambani isikhathi senu siphelile hambani mani hey out in Jesus name baba siyabonga egameni lika Jesu izwi lakho lithi uNkulunkulu okenzeki kubantu wena uNkulunkulu wethu ongcwele kuyenzeka in Jesus name phakama mntanami shalana uNkulunkulu izandla bafana yonke lemoya la kuwe ayiphume manje yonke lemoya efakwe la kuwe ayiphume isikhathi sasiphelile ayiphume right now ayiphume yonke Dada, I boom right now in the name of Jesus. I boom. Get kamaliga church. Konke bakunyatheli labantwana mabengene masangweni baba siyakushisa ngomlilo ngegama lenkosi ethu Yesu ngegama babelina amandla abakhululeke eNkulunkulu abakhululeke edwala ayiqaqeke ibopho dwala ngegama lenkosi ethu Jesu ngegama lika Jesu ngegama lenkosi ethu Yesu in the name of Jesus ayigasuke zonke ibopho zabathakathi manje ngegama lika Jesu madumana mphulelo imeqo yabathakathi in the name of Jesus ayiphume manje madumana amadliso awaphume manje ngegama lika Jesu abakhululeke uNkulunkulu abaphile manje baba breaka wonke ama-covenant abawenzile nombuso obumnyama egameni likaJesu waseNazaretha baba wethu ingcwele lithi izwi lakho okungenzeki kubantu kwena uNkulunkulu kuyenzeka bakhulula moya ongcwele bakhulula moya kababa bakhulula moya weqiniso bakhulula moya wamandla in the name of Jesus liparakatosaya ripakasaya liparodo sotapaya rikatamandekesete zikapakushata liparukupata zebrakatosha yalabababosete ilamabababosete ilamabababashanda ilabababayentekene rakapapapa rakatatata ripakapa ripapapa ripashata rikapapapa zukupataya zeketelebobo yelabababashanda yelabababashaya. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Jesus, yes Jesus, yes Jesus, yes Jesus. Get up, get up, get up, get up, get up, get up. Come out, come out, come out, come out. Come out in the name of Jesus. Come out. Come out in the name of Jesus. Come out. Lose it, lose it, lose it, lose it, lose it. Lose it now, lose it now. Ramakoshaya. Ripa papa. Yanteke bobo. Ika papa. Setele bebe. Shatapaya. Break, break, break loose. Break loose in Jesus' name. Mighty Jesus. Thank you, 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 Jesus. Set them free. Set them free, oh God. Set them free, Lord. These are your people. These are your children. Set them free. Set them free. Set them free. Set them free. In Jesus' name. I declare you free in the name of Jesus. Shalanu kulukuli sampelku. Mkhulu ukuze iphele le program soqala la kule role sobabeka izandla ababanjwa ngamandla bazobaletha laba sicela ukuthi sigcine ngabo ngoba ngiyayazi imimoya lengashoni la
Moya lingashona ila. So ngicela laba abala phambili. Okay. Bakhona bafethu ngicela nani nisize lapha. Laba ngathi bakhulu bafuna laba ngathi bakhudla nyana. Sorry. Mthatheni mfana nimbekele ngalo. Baba, any chains phakathi kwalabantwana, any connection ekhona uNkulunkulu wethu namandla, I break that chain. Break loose in Jesus' name. Jesus' mighty name. Yangapha. Wo, ngapha hlanani phansi. Ngapha hlanani phansi. Hlanani phansi ngapha. Kuzoqala laba bala. Sibakhulekele esimbekile isandla ephuma obanjwa ngamandla elethwe ngapha. Hallelujah. Mbonge uJehova phefumulo wami. Mbonge uJehova phefumulo wami. Izani so manisuka kimi leyemnyama. Bonke izani nina le row thina bangapha sihleli phansi. Laba bangapha nihleli phansi. Kuza le row lengapha sibakhulekela. Masiqedile ukubeka isandla usungaphindela eklasini. Usutholile isandla ungaphindela eklasini. Baba sesiyobeka izandla. uNkulunkulu siyayicwilisa izandla zethu egazini lika Jesu. Kube lona lo mntwana nalona lo mzali siyombeka isandla egameni lenkosi uJesu yenza imangaliso uNkulunkulu wethu in Jesus name. Amen. All right. Yeah. uJesu besisibamukelisile ku assembly neyithathile inkosi uJesu. Phamsizana uzuphakamisa izandla. Yebo kanjalo ke. Thank you Jesus. Baba wethu namandla siyabafihla uNkulunkulu nababantwana. Siyanqaba ngabo uNkulunkulu wethu, siyala ngabantwana bethu. Isitha baba sihlasele. Siyawukhuza baba umoya. Sithanda gunya baba kaunasabelo. Egameni lika Jesu thumela umlilo ngisho emakhaya labahlala khona, umlilo siyawuthumela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu longcwele lithi izwi lakho kasikho uNkulunkulu ongcwele, isikhale siloliwe salolelwa thina nemindeni yethu siyophumelela. Moya ongcwele zambule, moya ongcwele sibonakalise ngegama lenkosi yethu Jesu. Bafihla uNkulunkulu, break and demoni baba egameni lika Jesu lesuicide, you suicidal spirit, in the name of Jesus right now ngegama lika Jesu ngithi unamandla unagunya moya namlilo nalugcobo lukaNkulunkulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Balandela abanye in the name of Jesus. Shatapaka zika papaya le baba sike zika paroto posata rika mande kesaya riba papa shikelebe rata parondo rapa papa rika pasuta para rika tapakapa zeketeli baba shanda ina baba sekelebe. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Umlilo washa matimo azishinto zabataka azishinto zabalo ngegama lenkosi yethu Jesu, ngegama linamandla. Baba wethu ingcwele siqashula maketango abazama ukubopha labantwana ngabo, siyabakhulula phezulu emkhathini, siyabakhulula ngaphansi kolwandle, siyabakhulula ngaphansi kwamanzi. Baba sibalande mathuneni ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabalanda kwindawo abavalele kuzo. Moya ongcwele sikhulula imiphefumulo yabo, sikhulula inhliziyo zabo, sikhulula imimoya yabo, sikhulula ikusasa labo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba ingcwele lithi izwi lakho okungenzeki kubantu
Kwena uNkulunkulu kuyenzeka. Bayade uNkulunkulu. Bayade Dwala. Bayade Mdala kunezinsuku. Bayade Alpha. Bayade Omega. Sinqalo nesiphetho. Nginguye enginguye. Jehova mlilo ohlayo. Jehova mlilo oqothulayo. Fire in the name of Jesus. Fire. Fire. Fire in the name of Jesus. Kusha. Fire. Name of Jesus. Fire of the Holy Ghost. Shana mama mbegen phansi. Mbegen phansi. Kunama kushatakaba. Zobra kadeshate. Liparoshatapaya. Consuming fire. Consume every demon. Consume every spirit. Ilamakushaketelebe. In Jesus' name. Amen. God bless you, sis. In the name of Jesus. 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 Shalanu kulukuli shampel kuleka menegos. Ngicela abazali abafuna ukubeka izandla asiphoqe umuntu aphoqwa umuntu mawuyizwela ukuthi mina cha angithandi kulungile asikuforced kodwa mina nginguwena uNkulunkulu esebenza kanje bengengiza ngihlala ngoba phela uyabona ukuthi uNkulunkulu uyasebenza la. Praise the Lord. Praise the Lord. Thisho mkhulu Nkosi yami umphathi manje sombeka sithini thina izandla ngoba phela singabancane lithi ulungile mphathi okuyabona uthi hayi uthi uthisha omkhulu ngifuna ukuthi babone ukuthi akunabungozi. Siyabonga thisha omkhulu bafundisi ngiyacela semkhulu baba buyi ba bishop sondela bishop lami uyi elder lethu wena ngomdala phakathi kwethu buya baba nangumphathi yebo hayi bafuna ukududula impela mletheni akabuye mfakeni phakathi bafundisi bami lona ngumphathi uNkulunkulu ummisile kulesikole sibonga nje ukuthi evula umnyango futhi engakhethi ibandla mawumholi ke wenze njalo bonke abantu kuba ngabantu bakho bonke abantwana baba ngabantwana bakho ngiyacela ukuthi ke simlule nje izandla emahlombe simkhulekele baba wethu ongcwele baba egameni lenkosi ethu Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu namandla nangumphathi uNkulunkulu baba ommisile kulesi sikole baba siyakhuleka egameni lenkosi uJesu ngalesi sikhathi bayamnyakazisa abathakathi baba wethu engcwele siyathandaza egameni lenkosi uJesu mfihle uNkulunkulu ngaphansi kwesakhe isandla esinamandla ngegama lenkosi uJesu baba ngidedela ugcoba amandla kusuka ekhanda lakhe baba kuyophuma ezinyaweni ngegama lika Jesu Kristu inkosi enamandla baba wethu engcwele mfihle ngaphansi kwesandla sakho ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu phakeme siyabonga baba wethu engcwele lithi izwi lakho okenzeki kubantu kwena uNkulunkulu kuyenzeka. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you, Jesus. Siyabonga kakhulu uthisha omkhulu. Mshaleni izandla uthisha omkhulu egameni lenkosi. Baba fihla nabantwana bakho Nkosi badeliver kuyo yonke imimoya ezama ukubahlasela nasemndenini yabo. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, Father, in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Thank you, Lord, in Jesus' name. God bless you. Baba egameni lika Jesu siyalela yonke imimoya abathakathi yonke imimoya abaloyi baba zonke inqalekiso zemindeni siyazi break right now in Jesus' name. God bless you. Baba egameni lika Jesu waseNazaretha nangogo nangumama baba siyakhuleka yonke imimoya emibi ezama ukubahlasela siyayikhuza uNkulunkulu wethu in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, Kushata, Lepoposhikala, fire of the Holy Ghost, fire in the name of Jesus. Command more,
phumani ngegama likaJesu, phumani. Hey, anizuhlala kulo mama, phumani. Phumani ngegama lenkosi, phumani. Phumani. In the name of Jesus, kushata makateke, zebrekato sapara, ripapapa sikapaya, zeketelika mamamaya, zukapaya, zeketele bobosha, yanteke boshatela, libaraska bayonda, libarosate, libebesete, inamama kusha katakaya, zikabayondo supara, rapasatala baba, zeketele bobosha papa, rekepasaya ikapapapasika, yanteke boshatalaba, zekatalaba bobosika papa, zekaparanto sukapa, zukuparataka, zekatalima baba, rakapasikapaya, koko yatanda zageka malika ches, fihlu nkulunkulu, Jesus name, fihla abantwana bakho, fihla abazukulu bakho, ngegama lenkosi uJesu, bayade nkulunkulu, zaphule nkulunkulu wethu, ibonakalise ngegama lenkosi uJesu, ngegama elinamandla, ngegama abeliphilileyo. Father, in the name of Jesus, deliver your people, Almighty God. Deliver them, Almighty God. Deliver them, Rikama. Deliver them right now, Rikapaya. Repeke sakala baba. Satamantekela. Ilama mama shindele bebeya. Zekepoya takabosha. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Mshaleni zaka kakhulu. Hallelujah. Nina ngizonikhuleka namasenqeda ukukhulekela. Ngiyogcina ngane zami. Thank you, Jesus. Umzali nomuthisha. Umzali baba fihla nabazali uNkulunkulu ngegama lenkosi yethu Yesu. Baba siyabonga. Dlula bakwefundisa ukubeka izandla. Ngicela bazalwane ke sishala uNkulunkulu elikhulu ihlombe ngokusebenza kwakhe. Shaya izandla kakhulu bonga uNkulunkulu. Baba Bishop sibongela inkonzo. Kancane ntombela mfana. Laba lezi ngane ke ezisele. Ningesabi. Zizokhululeka. Sizobakhulula sogcina ngabo laba. Sithi abanye ezingane siyikhulule bangabe mhlambe thisha uNkulunkulu ufuna iphindele emaklasini. Right bangabe ukuthi ufuna zibe la asinayo thina inkinga. Abazali kulungile ningahlala futhi ngathi ningasondela nihlalele la phambili nizobona uNkulunkulu esebenza ngegama lika Jesu. Thank you, Jesus. Bishop. Okay. Hallelujah, tumulwaki. Hallelujah, amen. Hallelujah, tumulwaki. Sivu selele kosuje. Sivu selele, amen. Sivu selele kosuje. Sivu selele. Okwamncane kakhulu engithunywe khona ukuthi sibonge wonke umsebenzi osuwenziwe ngaphakathi kwalendlu. Sibonga ke konke sikubonile kwenzeka nokuba khona kwabazali noma ke singaphelele ngoba bekufanele ezimanga sibone sonke. Sibonge nothisha omkhulu kubavulela umkhuleko ukubuza ophatha isikole. Umkhuleko uma uphethe isikole bazalwane, isikole sizophila. Akukho okuzokwehlula isikole nothisha uma umkhuleko ukhona. Nabafundisi ngelinye ilanga siyocela ukuthi bafike bonke ningabashiya emakhaya. Kuzosetshenzwa ngaphakathi kwesikole. Cabanga ukuthi ke sizobuyisela kuNkulunkulu. Asivaleni amehlo.
egameni likaNkulunkulu wethu Jesu Kristu umoya engcwele osethe wasebenza ngisho einganeni nakwabadala sabona Nkosi ukuthi uNkulunkulu ukhona ngaphakathi kwethu. Siyawuqalekisa moya ungcwele umoya osetoilet ukuze engani ukuthi uyokhuluma nazo. Siwuqalekise ngaphakathi emaklasini ukuthi lezi zinto zingaphindi zibe khona. Siwuqalekise nasesangweni okungenwa ngalo Nkosi ukuthi lo moya omubi ungangeni ngaphakathi kwesikole. Sicela ukuphuma kwethu la ngoba amadimoni aphumile onke. Usale Nkosi umoya wakho ozophilisa othisha nezingane zethu egameni lika Jesu Kristu kuze bephakathi nathi. Siyabonga. Ake siphinde bazalwane sishaya uNkulunkulu izandla ezinkulu egameni lenkosi. Haleluya. Inkonzo yethu ke bazalwane isifinyelele emaphethelweni kuselo kodwa nje bafundisi ukuthi masiqede bese siyokhipha na umkhokha lapha. Lo lapha somshaya lento ayenza lapha izophindela kuye. Uma ngabe lento enzeka la esikolweni kukhona umuntu la esikolweni owenza lento udlala ngengozi. Mawuzodlala ngengane zabantu udlala ngengozi. Thina ke sithandaza uNkulunkulu ophilayo. Mhlambe nijwayelela abantu abayikhulekela uNkulunkulu abangekho, thina sikhuleka uNkulunkulu ophilayo. Sidlale thina. Yeke lento. Ngoba into ezokwehlela ibhlungu. Mangabe umuntu okhona la esikoleni, mangabe umuntu okhona ongaphandle, izokubamba lento ngoba akudlalwa la. Ingane zizofuna ikusasa wena uyaganga ngaso. Mangabe ufuna ukugudlula uthisha omkhulu, akuyona indlela yokugudlula umuntu le. Ngeke zafeyile, ngeke zahluleke lo thisha ngoba uyamkholwa uNkulunkulu. Lokuthi asibize nje singabefundisi uNkulunkulu usamlwele. Ngesabi thisha omkhulu akukho okuzokwenza lutho. Base kubeka izandla nje inkazimulo kaNkulunkulu ihleli phezulu kwakho. Thank you Jesus. Wena mama unomoya, ngiyawukhulula umoya. Ngiyawukhulula umoya. Khuluma. Hlaseni phansi lo mntana. Khuluma sisi. Ikhona into ayibonayo. Khuluma ungesala. Khuluma sisi. Khona into uNkulunkulu akuhambulela yona. Khuluma. Baba ngiyamkhulula umoya wokwesaba ngiyawubopha ngiyawuqalekisa in Jesus name. Khuluma sisi. Khuluma mntanami ubonani? Abikho into oboniswa yona. Khuluma. Khona into aboniswa yona. Khuluma. Khuluma. Uyesaba. Angimsoli phela mayesaba akayena umfundisi. Mina ngesabi lutho. So uyesaba ukuthi maye ekhuluma ngoba yoba uNkulunkulu uyangitshela ukuthi khona into ambonisa yona. Uyesaba. Uyesaba ukhuluma. Awesabi. Uyesaba. Kodwa ikhona into oyibonayo la esikoleni. Uyayizwa. Okay. Uthi uyikhona. Ya ibikhona. Kodwa manje ngoba sesikhulekile ayisekho. Shayelana uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Bafundisi ukuze ngingamoshi Nkosi yami ngicekeze Nkosi ixesha asehleni siye lapha. Bangaphu lengane zingaphumi. Ngiyacela. Hlalani phansi bantwana bami. Hlala phansi. Uvaleni umnyango. Mama vala lapha emnyango. Mamelani. Wo. Thulani umsini. Hlalani phansi. Bantwana hlalani phansi.
Oh, niya understand ukuthi kwenzakalani manje? Niya understand ukuthi kwenzakalani? Angithi manje lemimoya iyezwa ukuthi sesiya lapha esigodlweni la ihlala kho. That's why ibona ingane iklewula zenze nje. Angithi siya lapha. Asambeni bazali siyothandazana lapha. Unamango uSathane. Hlalani phansi. La mnyango ngicela ningivalela wona. Tisha, ngiyacela Menieri. Uzoba khona baba la? Ngiyabonga kakhulu baba. Siya lapha. Ngabe ikhingane ezophuma ngiyanicela bazali. Manifuna ukuhamba nathi siyohlasela lapha kulungile sambeni. Vala nama fastel, vala nama wind, vala nama wind.